ngazi lokubhanga ngifunani. Ay samich bro. Ayicabele mfethu. Inkinga khona into eyodwa nje mfethu ongabusayenzi. La nto leyo ukuthi awungibonye. Ngibona manje ungasayenzi mfethu. Hayi ntwana, yazini manje ngisapholile. Khona umunye ubhaka ongijimisayo. Hey sharp. Tshela fana ngizobuya ngamandla fana ngiyokubhonya mina fana nami. Ngiyakutshela, sajima lapha. Mfethu ngiyayibuza. Uthi ngimbize yini lo mjitha lokuhlephula ehlathini azokuhlephula futhi namanje. Hayi mina bafu yazini into engixakana. Bafu yabona le-South Africa asikaze sibe no-president wesifazane. Uma sekuthuba khona amna ngivotele. Ngathi ngiyakutshela mina ntwana. Yazini mina unkosikazi wami uzoba upresident ngiyakutshela. Sobe qala ngqa eSouth Africa. Awena baba musukudidisa inkulumo ngoba sizwana. Yabo lento yakho kuloku ngicukuluza ngisayifundisa ngifuna rematch mina nawe soba u2. Ayanginankinga zami. Yabo as long ingekho lesa score sakho singekho nje. Amina mfana ilethe. Lethe inkabi yami. Boss. Bafu ngo-12 ziyakhala egroundini kusasa. Siyabaleka. Awungisaba ngempela wena. Aya ngisho lutho. Neliqatha letsha ukuthi sizolwa nami. Niyawenza amahlaya eSouth Africa. Hello baby. Ungazungisa baby wakho la wena mgodoyi. Fuck off. Manje awungimoshela imuti kube kuyibandela. Ayazini. Ngiyadinga ukuyibona leya ndoda. Ngifuna ngisize. Uzongihlepha samich. Bazalwane nje ingane. Bengathanda ukuthi ifike inkunzini namhlanje ngo5 lizokhonza uNkulunkulu. Siyazwana bazalwane. Amen. Ngiyabonga ukuthi siyazwana inkosi imbusise. Bonga. Hayi, bethi yazi bethi abona umuntu lo uyasijwayela nje. Abo uyasijwayela thina ucathi thina singaye esontweni. Thina siyela amasaladi kuphela esontweni. Mekuyiphasi kanje futhi angiphathi ke nje suke selukuyodla ukudla nje kuphela. Yena usezotshela sami sesontweni. Hayi ngoba yile ngaka nje phakathi kwami. Hayi ngeke. Hayi. Ngevesi nje kuphela. Ngevesi angikwazi mina shema ngilapha. Ngikwazi nje. Hayi. Sodlala abafundisi. Bawa thina kabo ukufundisa. Hey. Samich. File umuthi okhiphana ngesisu. Nje manginawo yabona nje isikole angifuni isikole ngifuna nje ukuhlala nawe kamnandi isikole nje into besikole angifuni nje ukucabangana nawe mina ngihlele ekhaya Ngoba ngithi amantombazane asithanda nje isikole. No, ungasiyeki isikole. Relax. Sokungoqo bami ubobu ngilahle kuselo khona ngongekho ngiphika nabangani bengizibona ngisikhokho selengeka namhlanje Qonda ukuthi mina ngibalekile kuwena langa. Hayi. Mina ngizohlezi ngikhona mawudinga hayi ukuthi wena sengazoyeka isikole ngenxa yami. Hello guys, how are you? Oh, siyalwa. Uyizile inde yanto samke.
Uzwile le-English? Wey, awazi lutho uyapayiza wena. Hey, I'm good and you? Hayi, hey. That's good, guys. By the way, have a good day. Yeah, guys! Have a great day! So, Langa, me tell, your day is you how? Yilehlekisayo lapho. Akushiyo njalo. Thiwa, how was your day? Hayi ngeke baba. Nina ngifuna ukufundisa yonke into nje. Ngeke ngihlambalaza manje. Hayi. How Langa? Bengizama ukukuchama ngoba uthanda amantombazane akhuluma English. Angithi ubonile ukuthi usimele kanjani kule ntombazane usipho ekhuluma English. Hey bo. Iwelela amadluphu uthi straight nje le. Ngampela bafana. Usenengane efana naye. Hayi bandla she. Basha bafana. Hayibo. Kaze nimboni masamich. Masamich! Sikaze simbone. Asikaze. Yeah. Kaze mamboni masamich. Gloom. Angikaze ngibone bafana samich. Useless. Samke. Wosala. Hey bo, yini manje Samke? Wangibiza ngolaka yini? Sengenzeni ke manje? Ya wena, wosala, awusizwe wena isiZulu. Here come nge-English. Samke, sorry to give you corrections. Tiwa, come here, not here, come. Isilungu asikho nzima. Mawuzosinika isikhathi nje ungasifunda. Ya wena uthemba usukulothu ungihlanyela, ulothu ngitshela correction. Thoza la man. Okay. Lalela ke. Ngiyaxwayisa. Angifuni ukuthi umubone ulanga la. Ulothu ukhuluma isingisi. Ngifuna ukuthi ukhulume isiZulu ngoba wena intombi yomZulu. Okay.
ukubuza umbuzo kungani kube inkinga mangikhuluma isilungu ngoba it's a language that I like. Ngizokumuhosa ntombazane. Ngizokumuhosa.